Hey, yazi ucingo ngena voicemail. Kunini lo muntu ngimlindile lana? Yazi nisi. Hey, yazi. Laba abantu besifazane. Oh nawe baba. Hamba kanjani? Hamba. Uthi ngiqagele la. Ulinda unokwani. Wena uSimphiwe. Lo lokhu ufona la lokhu ufona lokhu bangisicebo wena. Wazi kanjani Sindile Nokwanda? Lalela bhuti unokwanda intombi yami. Ngiyazi ukuthi wena lokhu umsendela ama-e-wallet njalo usenda ama-e-wallet. Ukuthi ukuthathaphi ukuthi ungondlela intombi yami ngingakucelanga mngane wami uyithathaphi lento yenza kumina vele. Yazi uthini webhuti omdala? Oqala nje Nokwanda mina akazazi ngitshele ngawe. Manje bhuti lokho kusho ukuthini mhlawumbe ngabe kusho ukuthi uyagoloza mhlawumbe ngoba phela ngizokutshela mina ukuhlukana naye kusukela namhlanje ngifuna ukuphinde ngikubone eduze kwakhe ngifuna ukuphinde ngibone ama-e-wallet mngane wami lokhu wasenda la yezwa. Yazi uthini webhuti? Mina ngeke ngihlukane naye. Oqala akazi ngitshele ngawe ukuthi khona umuntu ofana nawe kulomhlaba. Yebo. Shithi bhuti siyambanga lo muntu. Kwenzakalani nje? Ngithi namhlanje uyahlukana nokwanda yezwa. Ngifuna ukuphinde ngikubone. Usendela ama-e-wallet nokwanda yezwa. Kodwa uthini ngale mali yami lehlezi ngisendelayo. Bobo ngithi wasendela ama-e-wallet wakuthanda ngithi. Hayi, kulungile. Sendenye futhi sihambe siyoyidla leyo mali upheke. Yes, ukushonela la. Sendenye kokugcina. Nangu mampara bo. Ayo.